Umuntu akabonge nje ithuba eliyinqayizivele vele esilithola namanje lokuphila bese sikwazi ukuthola ke isikhathi ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe. uNkulunkulu ke kulonde kubusisela ukhona njengamanje izifiso zakho zonke ifezeke empilweni. Sibheka nje udaba lamaphupho. Mina ke igama nguPastor WeNingi. Ngakhohlaka ukuthi ulandele ichannel yakho ulike ivideo le kakhulukazi namanye amavideo esiwenzile ngesikhathi sendlule bese ke uqhubeka futhi usubscribe ubese ukublessa lapha ke i-notification button. Lokho kuyokusiza ukuthi uma upload la ivideo each and every day ukwazi ukuthola ke imilayezo le yokuthi ikhona ivideo ukwazi ubuya ucosha esibheka la unomthandazo hlumbane uthi ke kusho ukuthini uphupha indlulamithi. Hey, no guys, you don't say lento le uthi ngicela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha ubona indlulamithi bese uchaza ama details enzekile ngalezo sikhali leso because indlulamithi yona ngokwayo ine meaning yayo bese i-action ine meaning, i-reaction mhlawumbe ine meaning kube kwenzakalani, the environment ebikuyona ibikuphi. All these things is account to give meaning eqondile yephupho. You don't just come and say kusho ukuthini uphupha imbuzi. Specify, be detailed kulento leyo guys. We can't be emphasizing lento njalo now and again abantu abafuna ukulalela. So please guys, yenzani into efanele, asenze kanje. Njobe buza la uphupha indlulamithi into yokuqala singayibalula ukuthi uma uphupha ubona indlulamithi lolo uphawu oluhle kakhulu ngoba ke la esikhathini singiluvama ukubika ukuthi lindela impumelelo, lindela mhlawumbe injabulo, into enye ongayilindela ngamathuba angcono empilweni noma ke lindela ukuthi ungeze ukukhushulwa esikhundleni noma ke kungenzeka ube nokuphakama okuthile ngokwempilo nje nanokuthi mhlawumbe kungenzeka ke usuku uzokwazi ukuthi ugcine ufeze inhlelo zakho obe kunzima mhlawumbe ukuthi uyifeze ngesikhathi ke esendlule. Yabona, asikuveze futhi ukuthi ke uma usuphupha la ubona mhlawumbe indlulamithi efile lolo uphawu olubi ngane ukuthi ngoba liyaxwayisa ukuthi ngenzeka wena ungase mhlawumbe ugcine ulahlekelwa umuntu ongenzeka umkhonze kakhulu noma ubaluleke kakhulu empilweni yakho kodwa gcine kulahlekela empilweni okungaba ke ngokuphela kwe relationship yakho nalowo muntu lo noma ke agcine endlulile emhlabeni. Kodwa ke futhi uma kungenzeka mhlawumbe uboneke indlulamithi la ibaleka lolo phawu usuke selikhuluma nawe uqobo ukuthi ngenzeka umuntu mhlawumbe njengamanje ozamayo ukubalekela inkinga ezithile noma ukugwema inkinga ezithile empilweni noma izimo ezithile kezempilo nanokuthi kungenzeka wena uzothatha igqathu nesinyathelo sokugwema inkinga ezithile noma izimo ezithile empilweni. Kodwa ke asikhulumelanga ukuthi ke uma usuphupha la ubona indlulamithi idla lolo uphawu nalo usulichaza njengophawu luhle kakhulu ngoba la lusho ukuthi lindela ukuthi kungenzeka kuzoba nenala, kuzoba mhlawumbe nencebo noma ke inhlanhla noma ukusimama okuzayo yabo empilweni yakho ngenxa yokusebenza ngokuzimisela noma ukusebenza ngokusikhandla. Yabona, okusho ukuthi ngenzeka okwenzayo njengamanje empilweni ngasho kukulethele mhlawumbe inala, kungasho kulethele mhlawumbe incebo, ngakudalela mhlawumbe inhlanhla, kungenza mhlawumbe impilo yakhe isimame sukuma kuyithatha wenza ukuthile. Kodwa ke asinanga umuntu esibona indlulamithi eziningi uphawu olungachaza into yokuqala mhlawumbe uma ubona indlulamithi eziningi olungasho ukuthi hayibo wena ungase mhlawumbe ube nenqaba yezingane ezingenzeka zizovela lezo ngane zakho ziphinde zibe nodumo noma ke kungasho ukuthi umuntu ozungezwe abantu abavelele nabanodumo noma abantu abaqavile sisho kanjalo. Kodwa futhi kuyenzeka uma uphupha la ubona indlulamithi noma izindlulamithi eziningi ngisho kanjalo kuba uphawu olusho ukuthi kunamathuba amaningi ukuthi wena noma omunye umuntu omjwayele noma osondelene nawe uzokhulelwa noma uzokhulelisa. Yabona, kanti yasesithi uphupha la ubona mhlawumbe indlulamithi futhi eziningi kuyenzeka nakhona kuba uphawu osuke lusho ukuthi ke kungenzeka kufuna uqaphele ngoba kuneyinkinga mhlawumbe ezizobuya zikulandele futhi okwakuyinkinga mhlawumbe ongazange uyixazulule ngesikhathi sendlule kodwa zizobuya ke ngobuningi. Yabona, so uma kwenzeka la usuphupha mhlawumbe ubona indlulamithi igula
lolu phawu oluhle futhi ngoba lona esikhathi esiningi uma ubona indlulamithi igula kusho ukuthi ingane yakwethu lindela la isimo senhlanhla esizayo noma lindela la uguquko noma izinguquko ezizokwenza ngcono impilo yakho. Uma kade umuntu obuthwele kanzima kungenzeka isimo sakho sizokuba ngcono very soon. Asiphethe masithi ke uma uphupha futhi ubona la indlulamithi igula, uPaul ngabili uchazela ukululama ngomuntu okade egula noma ukuba ngcono kwesihlobo okade sigula. Uma kunomuntu okade umaze egula bese ke uphupha ke le indlulamithi egulayo, lo muntu lo ngenzeka uzolulama, ngenzeka uzokuba ngcono ekuguleni kwakhe. Mangukuthi kade kunguwe ogulayo bese uyibona indlulamithi igula, usho ukuthi cha ngenzeka kuzolulama ndoda, uzovuka uphinde uphile ube ngumqemane. Siyabonga uNkulunkulu ke kulonde, uNkulunkulu ebusisa ngakhohla ukuthi ke uwenze okufanele, ubuze imibuzo ngendlela efanele. Nanokuthi ke njengoba usubukela umfanekiso lo ekhona ke imfanekiso esiyenzile eminingi, hamba kubukele le mfanekiso ukwazi ucosha bese uqinisekisa ukuthi ke wena uyasubscribe ku channel, kodwa kakhulu pressa ke i-notification button so that mas sifake video you get updates nawe, bese ke ulike le video le, ulike namanye ama video. May God bless you.